ngiyibuza ukuthi Penina yini engadala ukuthi uChulu uzungani ngoba phela kanayingane. Uthi nasemphakathini Penina wena isikhathi esiningi ushayela izandla ngoba wasukwenza into ehlulwa uwani. Wena une-ability yoku-enlarge ifamily ka-Ehlanga. Amen. So in other words wena uyanconywa ngabantu kodwa usazonda uwani onganconywa ebantwini enconywa umyeni wakhe. Amen basalwane. Ngase kuthola ukuthi uPenina wayenenkinga yokuthi noma elikala sengimzalele kaningi uthando lwakho akunalo. Uthando lakhe likwani. Amen basalwane. In other words inkinga ayenayo uPenina ngowani akusikhola ukuthi akazali ukuthi uyathandwa. My God. Okusho ukuthi nawe njengoba nje uwana ngenkathi ungakagoli ungakazimisi ungakaproduce lutho elethu ngoNkulunkulu into eyimcasula uPenina yokuthi wena wenza lutho kodwa usathanda. Okusho ukuthi inkinga iqale othandweni ngenkathi ungakenzi lutho ungakaproduce waqhubeka ukuthanda ngobonakala